Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje ngaphansi kweYanda STK Media. Igama lami ke njeke ngusabelo ngoAnda ngwamhlongo. Phansi emsinga lapho engiqhamuka khona ngani kwethu. Thanda ukuthatha leli thuba leli ke njeke ngokukhulu ukuphuthuma ngibonge kakhulu kibo bonke abantu abathe njeke basubscribe ngaphansi kwale YouTube channel yethu. Bafowethu siyabonga kakhulu. Uma ukuthi nje okokuqala nje usibona namhlanje la ngaphansi kweYanda STK Media sacela nje ukuthi usubscribe bafowethu. Ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho. Ngaphandle ukuthi sichithele isikhathi asingene nje kizwe esiyiphethe namhlanje. Isephakathi ke njeke kwengqungqulu embili ngokusakaza bafowethu uNtathu Godo kanye ke njeke noNgizwe. Lento ke njeke iqale la ekutheni uNgizwe ezwakale ebonakala kwenye yamavideo atrenda kakhulu njeke ku social media kuleli sonto leli la kade khona esho khona ukuthi nje uNtathu Godo uyamehlula futhi nje umehlula ngazo zonke izinto noNtathu Godo uyakwazi lokho ngoba naye uliphethe ifayela likaNtata noNtathu uliphethe ifayela lakhe. Uma ukuthi nje uyibona ngale video esikhuluma ngayo thatha la. Therefore, I'm the first ever SABC DJ who have broadcasted internationally USA. Hayi ufisa lukazi. Kuqhotshwe umongameli oqala omnyama waseAmerica Barack Obama. Umlando lo, umlando. Ukusakaza kwesibili ngihamba nendoda ayiphelezele mina. Eyitolekelwa yimi ngishepha noyini. Ngisho sekuthiwa ke uyasinda. Wayitolekelwa yimi. Ngisho ngamfonela manje athi uzokutshela nje. Ukanti akekho umuntu obaluleke empilweni yakhe okwedlula uNgizwe. Ngoba yimina ngiliphethe ifayela lakhe lo. Uyena uphethe ifayela lakhe. Na uliphethe lami. Ngakho kubalekile ukuthi leyo nto leyo ngiyisho abantu bayazi. Akekho umuntu wazuthatha njengami. Ngokwe career yakhe. Kuyeke weBhayibheli nenkonzo ngene. Yikho ke ngithi mina ngiyinsizwa mina engaphezulu ngisho kwakhe akaboni ngishedlalayo lapha ngemkhathini. Ngoba naye uyakwazi lokho. Ngeke adanwe njengami. Ngeke abukele njengami. Ngisho ke phesha wayiphelezele mina unthinta. So ke ibalekile ke le ukuthi siyazi ukuthi njengamanje mina ngisukwazi noma ke njeke esisukuzo ukuthi awukukhulume nathi ke njeke la ku comment section yethu usitshele ngempela ukuthi wena ucabangani ucabanga ukuthi ngempela isuswa yini phakathi kwalezi insizwa zombili esike sayibona asebenzisana kahle kakhulu sisasebenza lapha emsakazweni uKhoza FM zombili siyibiza ngoTalaku zasebenza kahle kakhulu lezi insizwa lezi futhi ke njeke zinqolobane yazo yolwazi inothe kakhulu bakithi ngoba bobabili abantu laba mangabe ubayisa ngasekutheni mawubheka bayawazi umlando wesiko lakaZulu isiko ikhono labo lokusakaza bese kuthi ke njeke kuphinde ukuthi kwedlula kancane ke njeke uNtathu Godo futhi unothe kakhulu makuzwa ngase eBhayibhelini bafuthu uyalazi kakhulu iBhayibheli thina ke nje sifisa ukwazi ukuthi ngempela kuthini uPaul wakho ukhulume nathi ku comment section ayesikhulumeni ngale ndaba ngempela ukuthi isuswa yini phakathi kaNgizwe kanye naye uNtathu Godo bafuthu kanti ngaphambi kokuthi sesivale ivideo yethu namhlanje sana ukuthatha leli thuba leli sibonga kakhulu abantu abasubscribeile mawukuthi bungasubscribe ingane zakwethu sacela nje ukuthi usubscribe ingakhohlwa ke njalo nawo usilandele enkundleni zethu zokuxhumana ku Instagram ngiyatholakala @ayanda_STK bese kuthi nje lapha ku Facebook sinale ikhasi lethu ka Facebook okuyiYanda STK Media. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu kuze kube futhi nangokulandelayo.